ngaphandle kabazali kokulibazisa sizoyezwini lenkosi. Sanibonani bangcwele. Yo, sanibonani bazalwane. Kukhona into eyakenzeka entabeni okuthiwa iSinayi. Sisayezwini ngiyafuna inhliziyo yakho uyendlalele kulento ezokhunywa uThixo ngalendlela azokhuluma ngayo. Ebusuku ngithandaza kuke kwafika into ethi kunemthandazo esithandaza sicela uNkulunkulu ukuthi akasiphendule kodwa engasiphenduli. The painful part about that ukuthi uNkulunkulu usuke izwa leyo mthandazo kodwa engayiphenduli. And lento into efika ngizwe ubhlungu iprocess yeminyaka ngeminyaka ukuthi umzalwane abe ne challenge that is going to face, maybe azoyiface iminyaka maybe u3 or 4 or 5 uNkulunkulu engathakezwa. Abanye bethu basetshwaleni ngenxa ukuthi bathandaza imithandazo uNkulunkulu wangayiphendula. Bebecabanga ukuthi uNkulunkulu akayizwanga kanti uNkulunkulu uyizwile. Kodwa into efane ngoNkulunkulu akaphenduli ngesikhathi othandaza ngaso. Can I repeat my statement? Into efane ngoNkulunkulu ungahlala iminyaka ucela kuJehova umsebenzi akuphi temporary. Akuphi umsebenzi wokuthanyela amagceke abantu ufundile. Akuphe uba udriver unama degree nama diploma. Mawufika endlini uthandaze akuze uNkulunkulu kodwa angakuphenduli. Thiwa ngenye imini uNkulunkulu efika kuMoses wathi ngicela uye kubantwana bami bakwaIsrayeli ngoba ukukhala kwabo sekuze kwafika. Sekuze kwenze njani? Ngaze bazalwane mhlambe sometimes khona lento ukuthi uNkulunkulu simkhonze kuthi kungakafiki la kumele kufike khona sibe sesilindele impendulo skive up. Uthi uNkulunkulu hamba uye kubantwana bakwaIsrayeli ngoba sengize ngezwa. Hallelujah. Sengize ngenze njani? Yazi ngicela ukukuncenga ukuthi hlalela ukuthi uNkulunkulu uyezwa. Hlalela ukuthi Jehova uyezwa. Awungiphenduli ngiyakuzwa kodwa ngiyazi ukuthi uyezwa. Hallelujah. Uyezwa. No matter kunzima kodwa uyezwa. uNkulunkulu uyezwa. Sanibonani. Akaphendulanga kodwa unjani bazalwane? Uyezwa uNkulunkulu. Sanibonani bangcwele. Nawe lento okudala uyithandazela uNkulunkulu ngizothi kuwena uyezwa. Yes, akakaphenduli kodwa uyezwa. Khona khalayo mntaka myakakhale azafuna ukumyeka uNkulunkulu ngoba nantathu nje akezwa ayikhona ngizothi uyezwa. Hallelujah. Uyezwa uNkulunkulu. Ake ngamncenga kwipoverty, ngamncenga kwinhlupheko, ngamncenga enhluphekweni izinto zami singahlangani, ngamncenga ngathi uNkulunkulu ngizwe nami. Nginemali ehlala phakatheni kodwa ingahlali. Ngisebenza nginemali, ngihola kakhulu kodwa imali yami ingabonakali. Ngihliwa umoya wepoverty kodwa ngenye imini. Namhlanje noma ungangiphi 10 rand inkosi iyayimultiply. Ngoba inkosi yezwa. Ngiyazi ukuthi aningizwa bazalwane. Ngiyazi ukuthi aningizwa. Sanibonani bangcwele. uNkulunkulu uyezwa noma ungathandaza ngaphenduli. uJehova unjani bazalwane?
Igaranti nginika igaranti uJehova uyezwa. Ngikunika igaranti namhlanje uJehova unjani bazalwane? Jehova uyezwa. Anginamsebenzi noma lento obuyithandazela thwala isineminyaka, but igaranti uyezwa uThixo. Khona umhlabeleli noma ethuli kodwa impendulo injani? Imbuzo uthi wayethuli kanti unempendulo. WayeNkulunkulu uthandaza ufuna nento efani ngoNkulunkulu mayesefuna ukunikeza uIsrael akayi kuIsrael uyahamba eSinayi. Nkulunkulu mayezoletha into zakhe akazuyiletha ngabantu abaziyo. Kungenzeka nento zakho sihleli kule ndoda ethi inkosi namhlanje ikhulume. Ngeke ulalele kahle ukunyenyeza kwakhe. Inkosi mayizokhuluma ayizi kuwe kodwa yakwamunye kanti ifuna wena. Nkulunkulu uyezwa. Tell makhelane. Nkulunkulu uyezwa. Yazi mangubhekile I can see ukuthi indlela ogive up engayikholweni. Noma uthandaza wenza umthandazo we-daily bread. Amthandazo okubonga bazalwane. Kahle kahle ukubonga kunendawo ebuye ngathi ingabi right kahle. Bakwazi ukubonga amabele. Ambala abantu ababonga bebe serious mabebonga. Mabebonga kuhle. Sometimes baletha ukudla lapha endlini sengilambile. Hey bayothi bebonga isipuni sesigijima phezulu. Abonga uzama kodwa ubonga ngiyangizwa msalwa. Mtshela umakhanti makhe uyezwa uNkulunkulu. Bengingubani kuze ngithanda kangaka izulu. Bengingubani Jesus. Asemengenya bengingubani. Oh, Jose.
ya Mahubo chapter 7